Sanibona mngani zakwethu. Uyabona lama allegations alevelwayo kubantu bakithi alokhu evela kancane kuma-social media ukuthi eyinkunzi ethile inonxanxathela lwey'nkampani ezidla kwi-department eyiphethe noma zidle ngapha e-next door. Nalo wase-next door naye ezakhe iy'nkampani zidla ngapha zibhalwe ngodadewabo, zibhalwe ngumfowabo, zibhalwe ngabazali, zibhalwe ngomzala, zibhalwe ngo-anti. Abantu abamnyama bacabanga ukuthi abelungu bayafika nendaba ye-hair management and leadership. It's over 373 years abelungu balicolonize leli lizwe from 1652, if I'm not mistaken. Angeke badlale thina mavukana qhamuka manje sezomparashuthe siyoba ku-leadership and management. Into esingekho even prepared ukuthi siyifunde. Yabona nje iphutha likaMandela mhlawumbe balenza ngesikhathi sabo ukuthi bathi mabengena bona bese bebeka ama-processes in place ukuthi abaholi bayongena kanjani. Wagcina nje uMandela ekusho ngomlomo ukuthi anofunda kubelungu, kukhulu abakwaziyo ngokuphatha, but leyo nto kwakufuneka ibe yinto ewumthetho ukuthi akekho umuntu oyopharashutha from isikhundla sokuba u-treasurer we-branch yepolitiki abese parashutha ayophatha isikhundla sikahulumeni esingangesikhundla sikameya on the basis ukuthi laphana kwi-political party unobhala. Because lezi zinto ayifani, azilingani, aziphathi imali elinganayo, ama-skills akhona awa-audithwa, awafani. La kuhulumeni ku-audithwa yonke into. Uma ucabanga ukuthi la kuhulumeni uzofika uqhamuka usunomuzi ka-10 million kweli dolobha elithile, ka-20 million kwelinye idolobha, ka-50 million kwelinye idolobha, ebese ucabanga ukuthi because kwisalary yakho e-1 million or e-1.5, 2 million, akuna audit trace khona, therefore uphephile. No, akuhambi kanjalo. Mase befikile sebenza ilokhuzana i-auditing, i-vetting, kuzofuneka uchaze ukuthi ndoda, njengoba isalary yakho kahulumeni ikhombisa ukuthi uhulumeni ujoyine ngo-2019 but unama-property around 100 million. Sibeke esithombeni ukuthi ufike kanjani. Uma kune-property esemakhaya eyi-triple story ka-anti wakho osebenza kwa-Shoprite, kofuneka uchaze i-simple land. You just go and audit zonke iy'namba ezake zaphathwa yile ndoda. Then you check the concentration of calls ukuthi ngo-2020 kwakune-concentration of calls and nangokwa-Sanral le imoto yakhe yayingapheli ku-N2 South or N2 North or N2 N3 North or South. Hlanganisa yonke le evidence esabezokunikeza 3-5 years beke-investigate. Bayiqoqa yonke le information bengakhulumi nawo. Ebese bekubuza ukuthi yini into eyayikubeka endaweni ethile wawungapheli endaweni ethile kule ndaweni ezindle ezinhle komkhambathini noma kolokhuzana komzinyathi. Ngo-2016 ubungapheli but awunalutho lapha, awunamuzi. Yini ebikubeka lapha? Please elaborate. And then uanti wakho osebenza eShoprite unendlu ka-10 million but upon verification no-checkers uanti wakho uhola 3.5-4,000 rand. So and uanti wakho had constant talk nawe noma abakhokhelwa yonke leyo nto. So lumbanisa ama-asset onawo nesalary yakho, ukhiphe i-equation. And yabona uma ubiza lowo mbuzo awudingi nokuthi uzulwe. Yabona lezi ngane zethu ngendlela ezitrayine ngayo lama-2000 bazokhuluma la bakutshela ukuthi ephethe i-youth league akutshela ukuthi abelungu basixhaphaza, this white monopoly capital. Ngibabuka ku-TV, wazini ngokuxhashazwa abelungu? Wawukuphi? Ngoba kwamina ngingaka nje abelungu abangixhaphazanga. Impi yamapasi abafazi abawu-20,000 ezayiziholwa ogogo uLilian Ngoyi kuyiwa elokhuzeni e-Union Building was 1955.
Wena wawukuphi njengoba usukhuluma kuze kwesimfonyo ngokuthi abelungu bayakuhlukumeza? Wazini ukuhlukumeza abelungu wena? Njengoba ufunde multiracial. Engabe wena uchampion ama-issues e-youth ukuthi abantu abasha banama-qualifications bahlele ekhaya. Abantu abasha 30% we cannot accept because leyo nto isirobha ukuthi sibe internationally recognized, because South Africa cannot take all young people iba-employ. Abanye kuzofuneka bahambe baliflathele lengabathi. Manje iy'ngane zethu ziphasa ngo-30% akukho right. We need to take out i-LO ayigcine kwa-grade 10. Grade 11, grade 12 angene i-agriculture so that we can take umthamo olapha esikoleni wezinye iy'ngane uhambe uyongena kwa-agriculture as a study, bakwazi ukuthi ku-offload indaba yendlala. Nakho kuthiwa i-ALGOA manje i-contract engathi iphelile. It's time that bengamelanga ngithi uma iphela kuyela sikhuluma indaba yo-poultry farming ukuthi siyayi-resuscitate. Sikhuluma indaba ye-maize. La e-South Africa ummbila wala e-South Africa uyaphuma kwamanye amazwe. Thina sidla ummbila obuya kwamanye amazwe import-wayo. Asikho leso sidingo. Kuthiwa i-trade agreement. I-trade agreement kanjani sidla ummbila obuya kwamanye amazwe nowethu uphuma futhi? Ama-farmers ala e-South Africa i-priority yento embiwa phansi ezokudla bala e-South Africa funa beyithina. Ifama eproduce ukudla okuya eMelika ayihambe yohlala eMelika mangabe i-prioritize e-America. Upresident ufuneka athi the first priority is South Africans. Angeke ukudla kwe-America singenakho thina. Yabo le nto. So manje kusho ukuthi siseshweni ngoba ne-youth nayo uyabona ukuthi if things can go the way things are going, hayi kusho ukuthi vele sisenjeni ngoba hayi kuzofuneka i-Robben Island refurbishwe. Kunabantu abazobe besikhalela kusasa bethi kodwa bafowethu sisonke ama-comrade sasilwela nina. Usilwela kanjani unenxanxathela yinkampani egameni lakho thina silambile? Umholi onjani we-public figure onezindlu eziwu-10 onenkampani eziwu-11 ezirotate kumndeni wakhe kodwa belwela isizwe silambile esingenamanzi esingenazindlu, iy'ngane zakhona ezinamajazi ezingasebenzi? Ufika kanjani umholi kube wena ohamba phambili ngokuhlomula? Ufika nje esikhundleni. Njengamanje sihlukene phakathi. Nomsholozi wasidalela inkiyankiya. Wafika ngoba yena engafundile, wafika wapromote indaba ukuthi umuntu ofundile is a clever black. Njengamanje sisengxakini. Ngoba mawuthi uveza umbono kuthiwa nampo-ke lawa iyihlakaniphi ama-clever black. As if bona beza nento eyisimanga eyingqalabutho. Kanti beza nensambatheka yey'nkampani ezizo-audithwa into ongayazi bazoze bathi abelungu ba-racist, abelungu abasifuni kade sabona. We are now experiencing i-racism. Akuyona i-racism. Imali kahulumeni le. Futhi ningakhulumi iphutha nithi obaba babe-tax. Omkhulu bethu babengathexwa because babenza imisebenzi cheap. Babeholi ama-wages. I-tax abazange bayikhokha. Uhulumeni wobandlululo izinto ezakhiwa kuleli zwe zakhiwa ngemali yey'nkampani zakhe uhulumeni. Lezi eniyidayisayo niyixhozayo nayiqeda ngokuganga. Bazoyilandela kabelungu imali yabo abahluphe. Imali iyatraceka. Ngisho ngabe kuthiwa yafika ngama-envelope. Uzofuneka uchaze ukuthi njengoba isalary yakho i-1.7 million ngonyaka, ususebenza iminyaka ewu-3, wenze kanjani ukuthi ube nama-properties naney'moto ey'ngaka? How did you get it right? Failure to answer that question, hayi overall i-orange kulindile ndodakazi. Niyochaza ukuthi ubandlululo njengoba luthi lwanihlukumeza, kwawenze njani kuphi? Yilweni olukubekela.